Umndeni kaMoagi obeneminyaka engama-28 uthi kunzima ukwemukela lezi ndaba. Uthi ubulindele ukuthi abuye ekhaya ngoNdasa ngemuva kokuchitha unyaka eDRC. After hearing the news, we were so devastated by the news on the 25, between 7 and 8 in the evening, Saturday. There came a chaplain, Makate, from Woodspruit, Mogologolo, who came in the family to disclose to us that we lost our beloved grandson in the fight in the DRC. Umama wakhe uthi impilo ngaphandle kwendodana yakhe izoba nzima njengoba kuyiyona ebiphethe ikhaya. Kuzoba nzima ngoba uyena obelekelela umndeni wethu. Abazali bami bashona ngo-2022, manje ubesesinakekela. Uyingane yokuqala, ubesilekelela sonke nezingane zakwabo. UMoagi uzokhunjulwa njengomuntu onamancoko. Since from a very young age, he always has had a big sense of humor. Very responsible from a very young age. He used to hunt in the mountains. He'll go alone in the mountains with his dogs, come back with perhaps a warthog or something. UMoagi ushiye emhlabeni indodakazi yakhe neminyaka 3 ubudala nabazali bakhe.